Kunzima ngisho ukubheka unesibindi. Uyazi unesibindi wena. Angeke ngwehlisa umoya. Ngwehlisele lento yiyo. Ungibizelela ukuzongisoft uzobulala ingane zami kahle. Ubona ukuthi ngawuphumelelanga. Usucabanga iplan elisha kahle. Iliphi ke leli tulo osuzana lokubulala ingane zami? Hayi ngoba kunjalo. Iliphi lisho? Lisho izwe libuka. Angithi vele uzobukisa ngayo. Yami ukuthi ngiyandinga njengomndeni wami. Angikwazi ukuphila ngaphandle kwenu. Ngiyandinga. Ngicela ukuthi ungizwele. Ngiyandinga. Hamba okhanda ezinye izingane ozoyibulala hayi lezi zami. Angikwazi. Hamba okhanda ezinye. Angithi unayo yona into yokukhanda ingane, hamba okhanda izingane ezinye. Hayi lezi zami. Ngicela ungiphe ithuba lokuthi nami ngikwazi ukuthi ngijabulise izingane zami. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kubona ukula kufa khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza ngamandla ezulu. Le show le sibiza ngokuthi iLove Back. So ubhuti ungibhalelile ngesimanga sokuthi usafisa ukubuyelana noperson akade ethandana naye. So ke asike simuze ukuthi ingabe usiphatheleni. Sawubona sesunjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila nami. Ubani ubhuti Sibonga? Ngudlamini. Udlamini sibalikhulu. Sibalikhulu. Ubuya uphi ngokuhlala? Ngibuya eNdwedwe. Okay. Ngibuya eNdwedwe ngokuhlala. Kuyikhona la ukhulele khona? Kuyikhona la ngikhulele khona ke. Ngokwamatoho ke ngabuya ngeza ngapha eThekwini. Oh okay. Ufike nini nje la eThekwini? Ngifike ngo-2021. Okay. Sunesikhathi eside. So ekukhuleni kwakho impilo yakho beyinjani? Bowumntwana onjani ekhaya? Ekukhuleni kwami ngikhule mina ngumntwana oright. Ngumntwana oright kodwa ke futhi okunye bengikwenza bengilukisa. Inkomo. Okay. Ngulusa inkomo izimo. Waqhathwa. Hayi ngaqhathwa kakhulu. Ngaqhathwa kakhulu impela. Ushaya kuphela. Hayi bengishaya impela futhi ikhanda nje bengilihlikisa. Kunjalo. Okay. Cela sivele sihlale phezulu kodaba. Ungichazele nje kabanzi ngomuntu wakho osufisa ubuyelana naye ungitshela ukuthi nahlangana kuphi nini kanjani and ubudlelwano benu busa right kwafika ekuthenini kuze nize niyahlukana niseniqhathwa yini. Kodwa nje ungiqala eqaleni la nisahlangana khona naye. Uma wengane zami kahle. Okay. So uma wengane zami ukuhlangana kwami naye ngahlangana naye I think kwaku2010. Ngihlangana naye ngasekhaya eNdwedwe. Okay. Wayekade yena ke eze emshadweni emenyiwe shothi kwakushada umngani wakhe. Yabo. Ngambona lapho ke. Okay. Ngambona lapho ke saxoxa mina naye kwaukuthi ke siyashintshana ngokuyinamba ke. Yabo. Sagcina ke kuqhubeleka ke sixoxa hayi kuze kufike esigabeni ke sokuthi ke hayi walithola uthando. Yes. Okay. Yes. So the time usashela mhlambe ngabe wakushikilisa wasebenza kakhulu ukuthi azakuqome noma nje kwavela wathi nje 1 2 kwalunga. Hayi ngeke ngize ngimqambele amanga umntana omuntu hayi yena wangishikilisa. Ngicabanga ukuthi mhlambe izinyanga ezimbili ezintathu lapho nje. Wangagive up kodwa. Angigive uphanga phela ngoba ngangibona ukuthi cha lo muntu lo kukhona la soya khona mina naye. Okay. Ingakho ngingagive uphanga. Ngaleso sikhathi wawusunabo abantwana noma uqalise ukuba nabantwana ngaye? Ngangakabi nabo abantwana. Ngiqalise nje ukuba nabantwana ngaye impela. So uzibona ukuthi uphelele ngaye? Ngiyibona ukuthi ngiphelele ngaye futhi angifuni ukuthi eceleni. Manje ke seniqhathwa yini manje nifika kanjani ekuthenini niyahlukana? Yini seyinkinga manje? Yabona dadwethu nginanamahloni ukuthi ngize ngilichaze lolu daba kodwa ke ngenxa yesimo engibhekene naso ngizolendlala. Shuthi la dadwethu ukuza kwami la eThekwini ngeza ngizofuna amatoho ngawathola. Okay. Ukwathola amatoho ami ngithola enkontrakini. Okay. Ngisebenze enkontrakini hayi ngibona ukuthi hayi cha ngeke. Izinto azihambi kahle. Yabo yize ikhona leyo mali engimnika yona kodwa ngiyabona ukuthi ayanele. Okay. Yabo. Hayi ngihlangane nomunye umfowethu ke engangimaze sahlangana naye kudala futhi naye angibuza ukuthi ngihlala kuphi hayi ngimchazisela ukuthi hayi ngihlala endaweni ukuthi kanje yabo wena uhlala phi na achaze na ukuthi uhlala usebenzaphi wendoda hayi abe umuntu ongasebenzi ke na ayi ngimchazela udaba lami ngithi wendoda ngeke hluphekile la kunzima yabo ngisabathe ngithi ngiyazama hayi akuhlangana hayi kuukuthi ke athatha inamba yami athi mfowethu awuthatha inamba yami la
Okay. Nami ngithatha inamba yakhe yabo athi sizolixoxa udaba lwethu yabo kungapheli insuku futhi ngisemsebenzini angifonele mengifonela hey sibani unjani hey ngiyaphila yazi mfowethu ngiyafisa ukuthi ngeke ngikubone yabo ngithi mina okay hayi singahlangana ngeweekend ngesonto kahle ngoba isonto bengingalisebenzi Okay. sihlangana abese yangitshela akathi yabona mfowethu ukuze uphume kulesimo kusona khona la mina engakuthatha ngikubeke khona yabo ngithi mina ikuphi na athi hayi ingasekhaya ngoba phela angithiwa ngale kuMozambique. Okay. Yes hayi ngiyicabangisise kahle lento ukuthi kwenziwani lapha athi hayi mfowethu uzofika uzwe khona ukuthi kwenziwani and isimo sakho sizoshintsha impela ngiyakuthembisa yabo hayi ngivumeke athi ke awuzama ukuhlanganisa imali uhlanganisa imali ngihlanganisa ke le mali mangihlanganisa le mali ibe u10,000 Okay. miba u10,000 ngimtshela ukuthi hayi ndoda imali ihlangene singahamba hayi sihambe impela sigibele itekisi nje sigibele itekisi sihambe kuyahanjwa impela futhi masifika lapha hey sifika kugcwele nje impela yabo Kwenziwani la? isenyangeni Oh, inyanga kahle le yabo Okay. kugcwele athi hayi mfowethu la fanele ube nesibindi ke yabo Okay. hayi ngithi mina ayikulungile as long kuzoshintsha isimo sami nesimo somndeni wami yabo hayi sihlala ngicabanga usahlala 2 to 3 days yabo la ukudla siyakuthola futhi siyageza yonke into hayi lifike i10 yethu kahle ifike i10 yethu hayi singene masingena sihlale nje egumbini lemnyama leli gumbi leli lemnyama ubona ngendoda eminyama nje ende nje ebheke phezulu hayi lendoda letha emadoda niyaphila siyaphila yabo yasikhuluma nesizulu njalo nje hayi siyaphila nize ngani madoda la hayi ngibuka umfowethu lo la iduze kwami angiqhwebe umfowethu la athi hayi ndoda khuluma hayi ngikhuluma ngithi hey umkhulu udaba lami lume kanje mina ngisuke endaweni ukuthi isimo sami asisihle kahle nginomndeni nginengane ezintathu Okay. nginezingane ezintathu angikwazi ukuba support yebo ngiyatohoza impela kodwa nje indlela ukuthi ngibajabulise nabo angikwazi ukubajabulisa ngoba phela abantu bamanje abesifazane badinga ukuthi bajabule kwesifazane umthengele inzipho umthengele ama-weave umgqokise nje kube kuhle nasekhaya nje kube nemfudumalo nasekhaya yabo uthi uma ufikile ekhaya ujatshulelwe nezingane zikwazi ukuthi zikujabulele yabo angilichaza kudaba lami kulo baba lona athi lo baba okay kulungile hayi ngizokusiza yabo ngithi mina hayi okay kulungile axoshe lensizwa lathi lensizwa ayiphume Lekuphelezele. yes Okay. athi ayiphume lensizwa mephuma bese thi mina ngikhumule ngibe nqunu Hawu. ngisayibuza ngikhumule ngibe nqunu kanjani Hayibo yini nje athi ngikhumule nje ngibe nqunu hayi imloyo ngikhumule impahla zami ngibeke lapha yabo Yes. ayaqale kangithele ngemithi angithele ngale mithi bese yangicaba angicaba esethi gqokakhe lezi zinto angicaba ngazi angizazi phela nami Ubuzile nawe ukuthi ezani lezi zinto? ngibuza kuphi ngoba phela ngifuna lento engiyifunayo engingayazi nami kodwa lento lena ezokwazi ukuthi ishintshe impilo yami yabo athi ngigqoke ngihlale lapha ngilinde ayithula insizwa yenza izinto kuyashunqa la endlini hayi ngithule nje ngiyibuke yabo hayi ukuthi mhlawumbe emva ko30 minutes isondele kumina le ndoda le inginikeze ummese yabo minginikeze ummese ethi angiubambe hayi ngiubambe lo mmese hayi bese ngithi mina hayi mkhulu ngicela ukubuza la kahle mkhulu njengoba usungicabile wangigeza nangale mithi le usungibambisa ummese kwenzakalani ngempela kahle yabo athi lo mkhulu ukuze ucebe ube nayo yonke
into oyifunayo emhlabeni fanele ukuthi usacrifice ngengane yakho. Yo. Ngithi mina ingane yami kanjani mkhulu? Athi ingane yakho lo ithandayo impela. Fanele kube yiyo le ozoyisacrifice la. Yini umkhulu angakutsheli engakaqali ngokuchela aphinda agcabe ukuthi uzosacrifice ngengane kanti indaba akutshela ngoba nakho eseyiqalile iprocess. Yabona kwezinye indawo mhlawumbe ngiyacabanga ukuthi wabona ukuthi mina ngeke ngize ngivume leyo nto leyo. Okay, wathi akabeqala. Nje waqalisa nje yena. Waqalisa nje yena ukuthi angenze zonke lezi zinto lezi yabo. Shuthi ngokwakhe wayetshela ukuthi kuzobalula ngoba usayenzile lento le. Yabo. Hayi ngeke ngithule ngithi mkhulu ngeke ngikwazi ukuthi ngisacrifice ngengane yami. Asikho yini esinye isithwalo onganginikeza sona. Mhlambe singconywa nayo ingane yakho. Athi lo baba cha anginaso. Ngizokunika lesi esizoshesha, esizokusheshisa. 7 days to 5 days uzobe usucebile, ujabula nonkosikazi. Hayi, ngithi mkhulu ngeke ngize ngikwazi ukwenza lokho mina. Ngicela ukubuyela emuva. Athi lalelake, ngenile ayikwazi ukuphuma. Yabo. Ngithi mkhulu hayi okungcono ngingafa mina kunokuthi kufa ingane le yami. Yabo. Ngiphume eminyango. Mangiphuma eminyango angilandela umkhulu. Athi hayi into engizokwenzela yona ngizokunikeza u5 days. Uyicabangisise kahle lento le. Uyicabangisise kahle and futhi uma usubuye ngifuna ubuye la uze nengane yakho. Yera. Hayi ngihambe. Bangifika ekhaya izingane zisecrash. Yabo lencane nje secrash. Lencane intombazane yona phela engiyithanda kakhulu. Yabo. Hayi ngiloke ngiyilanda ke crash ngiyekhaya ke nami ke manje sengiyekhaya straight. Sengimile endabeni yamadogo vele. Okay. Hambe ngekhaya ayicabangisisa lento ayi. Landa ingane. Ngingabuyi futhi early endlini yabo. Athi uyafika umama uzoyilanda ingane yabo. Thu ingane ihambe nobaba wayo yabo. Okay. Lapho ngiyacabanga ukuthi kahle ngimise kanjani. Lapho wena ujwayele ukumlanda umntwana esikoleni noma uqalise ngoba nakho usucabanga yonke le process? Angijwayele ukumlanda umntwana esikoleni. Isizathu yini phela angani besingahlali ndawonye. Okay. Yabo. Besingahlali ndawonye ngesimanga sokuthi phela ngiyolanda lento le. Yabo. Mase ngibekela imigomo yakho ukuthi fanele wena usacrifice ngengane yakho. Ngashayeka. Ingakho ke manje ke kwathiwa ngihambe ngiyocabangisisa kahle sengigoduka ngihamba ngekhaya. Yabo. Ngaqala lapho ukuyilanda ke ingane esikoleni. Manje uma usuqalisa ke ufonile kumawayo wamtshela ukuthi ungayilandi mina ngizoyilanda namhlanje ingane. Ngifona kuphi? Lutho. Ngihamba ngoyilandela nje. Ngayoyilandela ingane. Ngiyayibuka phela ngiyayibona kuhle Nkosi yami inhle ingane yami ngiyamthanda kodwa manje ngiyabona ukuthi no ngeke ngikwazi ukukhipha nje umphefumulo ongenacala yabo ngeke ngize ngikwazi yabo kodwa ibuye enye into ethi hayi hambise lo muntu uzophila uzobuya uthole ngengane ngiyadinga le mali yabo ngiyadinga phela ukuthi umndeni wami nawo ujabule. Ngiyadinga ukuthi simo sami sempilo sishintshe. Kasikwanzima. Yilapho ke umama waqala khona ukunothisa ezinye izimpawu kumina yabo ukuthi kanjani angazi nami ngoba bengiyilanda ingane ngingabuyi same time. Kwesinye isikhathi ngivele ngingabuyi nje at all nayo. Wawulala lapha ingane? Kwesinye isikhathi ngiyohlala mhlambe ngihambe ngiyolala kumngani wami naye ingane. Ngihlale uthothi mhlambe ngizohlala emgaqweni. Ngihlale emgaqweni bese ngihamba ngiye kumngani wami. Mengibuza ukuthi hawu endlini kwenzakalani? Ngithi hawu uma ingane akekho. Manje uhambe nokhiya. Yabo. Angithi ngifuna ukuyicabangisisa kahle le ndaba le. Yabo. Ngibuye futhi ngakusasa. Semngani lo wakisa eMozambique noma omunye. Loyo phela savile sahlukana mina naye. Oh, okay. Kuyi manje ngikaze ngibuye ngixhumane naye. Lutho. Yabo.
So uma wengane ke wagcina esebuza ukuthi kwenzakalani ngawe ngempela awungitshela. Yabo. Hayi ngivele ngilendlala udaba ukuthi hayi mama la kwenzeka u1 no2 no3. Ha, umtshela. Yabo. Ayikho into engangizoyenza. Ngoba kwasekuphoqa ukuthi angimtshele. Kuyakuphoqa nje impela ukuthi hayi angimtshele, hayi ngamtshela ukuthi hayi maye ngane zami kunodaba olukanje nakanje. Yabo. Hayi kwasuka lapho ke. Kwasuka lapho ke umuntu wakwata hayi ke ukuthi ke uthatha impahla zakho uyahamba ekhaya. Wahamba lokho ke manje ngimzaba ngisho efonini umuntu nje ongasangithembi kahle ngoba ngiyamthola kwesinye isikhathi wahamba nengane zakhe wathatha izingane zakhe nje wahamba nazo ngiyabona phela ukuthi cha manje ngihleli ngedwa isizungu siyangibulala nayo le ndaba yalesi sithwalo lena ngavele ngabona ukuthi angishiye kanjani ngoba ngagcina ngingaphendulanga umtshele ngimchazele lo baba ukuthi engisakwazi ukuyenza lento angibuyi njengoba wayethe yena ngenile yabo ayikwazi ukuphuma which means musuku ungenile kulento awukwazi ukuphuma muphuma ngendlela yakho uyafa yabo shuthi asengincamela ukuthi mina kuvele kufe mina kokungcono kunokuthi ke kufe izingane zami kufe eyodwa yezingane zami ngakho ke ngize ngakhetha ukuthi hayi angeke ngibhalele kwiBlack Life TV ngingisize nje ukuthi ingitholela uma ingane zami. Ukhona ke sike zazama ukumxhuma samfonela ukhona njengamanje kodwa ashonga ukuthi kahle ubizwelweni and ubizwe ubani. So ngabe ukulungela ukuthi ngimlande khona uzokhona ukukhulumisana naye ubuso nobuso. Dadewethu ngikulungela impela yize nginovalo nginanamahloni kodwa ke ngikulungele. If athi mina angikhona ukubuyelana nawe uzomnyekela? Okwamanje ngeke ngize ngimphoqe. Okay. Ngeke ngize ngimphoqe into engoyicela kuyena ngocela nje ukuthi akayicabangisise kahle naye ngoba mina ngisamthanda ngenhliziyo yami yonke ngisamdinga futhi empilweni yami manje nje ufuna ukubuyelana naye awuvufuna ukuthi asondele nezingane ukuze uzoqhubeka neprocess yakho usuyiyekile uyiyeka akukho njalo ngiyamdinga nje yabo nje lento ngavele ngabona ukuthi angivele ngiyiyeke ngoba ngabona ukuthi mangisacrifice ngengane yami zizophela zonke. Kwayena kugcina kuthiwe angisacrifice futhi ngaye. Yabo. Sengiyamdinga nje okwangempela futhi empilweni yami ukuthi abuke. Lunjani ulaka kuyena? Akasuwe umuntu ohlanyayo. Hey. Unalo ulaka. Yo. Unalo ulaka ngeke ngize ngiqamba amanga. Kodwa ke futhi umuntu ounderstandayo. Yabo mase nihleli nje phansi nikhulumisana. Okay. So angeke azafisa ukukubhonya phambi kwami. Ngeke ngize ngazi. Hawu kodwa kukhulu. Ngeke ngize ngazi ngoba phela umuntu amonile. Uzomfica la. Mina engimonile uzomthola la ku Black Life TV. Oqala mhlawumbe angakwatiswa nje leyo nto ukuthi uyakubona ukuthi uyangibona mhlamba akekho esimeni sokuthi angakubona and mhlamba aka expectile ukuthi ngaze abizwele wena yes into ekanje so ngilindele noma yini mina ngasho nje ngithi mina awulindele noma yini ngcono ngoba kade igadi sinalo so ngamlanda angicela umlando dad siyacela usilandelene. Alright mbukele phakathi siphinde sikwamukele kuhlelo esilubiza ngokuthi iLove Back nangoku usisi uyena lo sesimsondezile njengamanje ubhuti asicelile ukuthi ufisa ukukhulumisana naye ubuso nobuso. Sawubona mama sakwamukela njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Uyamazi ubhuti? Ngiyamazi. Yajabula umbona? Why? Sis. Ngathi ngaqala phi? Kuningi. Ngicela ungilandise nahlangana kuphi? Nazana kanjani? Kwenzakalani kanti? Ngathi kuningi kakhulu. Nahlangana kuphi? Sahlangana eDwedwe. Kawunomcimbi eDwedwe sahlangana khona. Why introduce ke ngambone uGayo right ke nami ke ngathatheka ngathi hayi right singawakho umuzi. Sathandana kwaba right. Yes.
Kwashaya isikhathi la esethola amatoho, watohoza kwenye inkontrakthi, watohoza. Emva kwesikhathi ngibona nje hayi akasafuni ukuya emsebenzini, usemane avuke nje. Maye avuka ngayo emsebenzini thawu. Yini ungasaya emsebenzini? Athi hayi vele nje uyabhede leya muntu ongiphethe secomplaina ngeboss yakhe warabara. Yini secomplaina ngeboss manje lo muntu? Ngapha esayidini ngihlushwa ingane, ngigulelwa ingane ngapha nangapha. Ngigulelwa ingane, mangigulelwa ingane yami isinokuquleka nje ngakwazi ngathi sinaba namafits kanjani. Ingane yami lencane yentombazane sineyingane ezintathu kahle. Okay. Engathi ke manje iqala ukuba namafits, into engayazi ukuthi yini. Into ebengakazi ziyenze. Engakazi zibe khona. Okay. Mhlawumbe walandelela ukuthi ngabe kudalwa yini umntwana ahluphi. Cha, ngiqale ngayitshela ukuthi nje isifo sengane because emaklinikhi bethi nje hayi vele izingane ziyayenza lento kule age yayo warabara nginganaki. Ekuhambeni kwesikhathi ngithi hayi ake ngihambe ngiyohlola ngoba lengane isiqala ukuba nenkinga impela manje naye usethana nokuyinaka lengane. Lo muntu bengese umuntu onaka izingane, umuntu nje oyiphilela impilo yakhe abangane improve warabara. Then manje usenaka izingane, unokuyithatha ingane yamahambe nayo bangani bakhe ngixeke yini abuye nayo ngakusasa khange ngabuyi ngixeke hayibo. Kwenzakalani? Athi bekubangani. Hawu, okay. Bahambile babangana akhe ngiyamazi vele umuntu abangani. Inkinga nengane. Ngithi uyayibona ukuthi ingane uyiphupha ufaka emngozini. Athi yena hayi uyabona kodwa phela kusho ukuthi angimthembi. Uthe ingane iwubulili buni? Intombazane. Okay. Ebese ngithi ke mina ngelinye ilanga ngithi ake ngiye kumuntu. Mangiya kumuntu, umuntu angitshela nje sonke istory ukuthi kunento kanje umuntu wakho uyaganga, hlala nayo phansi umbuze kunento azama ukuyenza ngengane. Ngithi mangithi ngiyambuza vele abhoke ngolaka isikhathi eside lapho ngathi ngafuna ukuthatha umtholo wami ukuthi ngihambe. Ngathi mase ngithi sengiyahamba wahlala phansi wakhanike ngibikele udaba yakhe. Wathini kahle? Ish sisi. Nayo khona ngayichazela. Ngayichazela ngoba inzima ngisaba ngisho ukumbheka mhlawumbe abantu ngimbuka ngisho ukumbuka. Mhlambe umuntu owayekuyena oyinyanga lento achazela yona yena iyona le afika kutshela yona. Wathi bethu zami impilo engcono. Athi bethu zamela thina impilo engcono bethu ufuna ukuyothwala. Kusho yena ubhuti ngoba inyanga vele ayisikuthika kancane. Ekuhambeni kwakho uye enyangeni uke wambikela aqala ukuthi ukhona la ucabanga uye khona. Bengilokhu ngibika ngithi ngizoya athi nayo ungayo yokwenzana ingane izoba right singane eclinic asiye kodokotela niyayithanda izinto zezizulu bekuvimba. Yebo engivimba. Yo so njengoba ula ufisa ukukhulumisana nawe ubuso nobuso because uthi uke wazama ubingakuthuli. So ngicela nje umnikeze ithuba ke umuzi usikahle ubizelweni why efuna ukuthi ube la. Awunankinga ngisho. Ngakhuluma. Ungakhulumisana naye. Sawubona mntanami. Yebo njani? Ngiyathemba ngiyaphila na. Maye ngane zami ngibhalele kwi Black Life TV. Isizathu yini na? Bengifisa ukuthi buka uzazi nokuthi uzothini. Awuzazi nokuthi uzothini. Cha, ngaphandle ukuthi angizazi ukuthi ngizothini. Inkinga yami mangikubuka ngishaya uvalo ngiyasaba. Usabani? Ngisaba phela lokho kwenzeka phakathi kwethu sobabili. Ngoba uyinja. Angithi uyinja wena. Uyicabangela wena wedwa ukwazi ukucabangela omunye umuntu angithi. Maye ngane zami. Lokho engangithi ngiyakwenza maye ngane zami. Hayi ngoba ngangicabangela mina. Wawenzani? Ngangicabangela umndeni. Into emnandi ukuthi unesibindi sakukhuluma ufunda ukuxoxa. Uyakwazi lokuvula umlomo. Uvula umlomo yini loyikhulumayo nesibindi sokungibiza ungilethela abantu bezongihlaza. Ngiyacela. Ubiza ama-camera for ukungihlaza. Into owayenza mina ngayifihla lento ngathula ngangabatshela abantu. Wena uzokwenza kanje. Ufuna abantu bebone ukuthi uyinja kangakanani? Cha, ngaphandle kwalokho maye ngane zami ukuthi ngifuna babone abantu ukuthi ngiyinja kangakanani. Uzokwenza isizathu ukuthi ke fanele sixoxisane mina nawe ingakho ngicela abantu baba TV ukuthi bangilekele. Uxoxa nobani? Ngitshela ukuthi uxoxa nobani? Ngimsula kahle. Umsulwa ngani? Ngicela ungilalele ungizwe. Angeke ngikulalele ngoba uyahema. Uyabhibhidla wena. Awuzazi nokuthi uthini. Ngicela ungilalele ngiyacela nje. 2 minutes. Angeke ngize ngikulalele. Ngiyacela. Into edala ukuthi maye ngane zami ngizama ukwenza lento lena ebengifuna ukuyenza. Ngangenzela umndeni wethu ngoba ngibona isimo esiphila ngaphansi. Wenzela umndeni uma ufuna ukubulala ingane zami. Wenzela umndeni.
Mayengane zami kwangasiyo inhloso yami ukuthi fanele ingane. Ucabanga ukuthi kuzoba njani? Angithi ngayi. Vele wena ngiyabona usile ekhanda. Uyisilima wena. Kade ngakubona ukuthi usile ekhanda. Ucabangela into yamanje, ucabangela ikusasa usile wena engqondweni. Futhi angifundi into engihlanganisa nawe mina. Angifuni okwangempela. Angiqhubekanga nje nalento ngayi. Ngizokwazi ngani awuqhubekanga? Ngayiyeka. Ngizokwazi ngani? Ngoba ubhala ubunja nje emehlweni. Uyinja, ubuka nje emehlweni ungibuka, uyinyoka, uyinja, sathana. Cela ukuthi ngixolele. Angisobe ngakuxolela. Angisobe ngakuxolela. Angisiye. Khona ke kuthungisa ubuhlungu ngafuna ukuzwa ubuhlungu ngezingane zami. Angisiye lo muntu ocabanga ukuthi. Mina ngangithe ngithanda imali kuwena noma ngangithe ngithanda wena. Yebo kunjalo mayengane zami ukuthi uthanda mina. Wawuthanda mina wena. Kodwa nami ke ngesimo sokuthi ngiyabona ukuthi ekhaya lethu linjani. Asinalutho. Ingakho ngaphuma ngithi ngiyoza. Ingakho ucabanga kancane. Mangifika lapha ya ngatshelwa ukuthi fanele ngisacrifice ngengane yami. Angikwazanga ukwenza lokho. Ngenkathi uqale nongangitshela ingane ucabanga ukwenzani. Angithi utshela ukuthi uhlakaniphile wena. Wena ungcono angithi. Mayengane zami ngangizokutshela ekhambeni kwesikhathi Ungitshele ukuthi abangashiwonga ukuthi. Awubuka manje uyanginyanyisa ukuthi angihlanze wena manje. Yini ngempela inkinga yakho? Uthi angihlanza ngikwazi ngisho ukubheka emehlweni. Kunzima ngisho ukubheka, unesibindi. Uyazi unesibindi wena. Cela uhlise umoya. Angeke ngwehlise umoya. Ngwehliseni, ngwehlisele lento yiyo. Cela uhlise umoya. Ungibizela uzongisoft uzobulala ingane zami kahle. Ubona ukuthi ngawuphumelelanga. Usucabanga iplan elisha kahle. Iliphi ke leli tulo osuzana lokubulala ingane zami? Hayi ngoba kunjalo. Iliphi lisho? Lisho izwe libuka. Ngithi vele uzobukisa ngani. Yami ukuthi ngiyandinga njengomndeni wami. Angikwazi ukuphila ngaphandle kwenu. Ngiyandinga. Ucela ukuthi ungizwele. Ngiyandinga. Hamba okhanda ezinye izingane ozoyibulala hayi lezi zami. Angikwazi. Hamba okhanda ezinye. Angithi unayo yona into yokukhanda ingane, hamba okhanda izingane ezinye. Hayi lezi zami. Ngicela ungiphe ithuba lokuthi nami ngikwazi ukuthi ngijabulise izingane zami. Angikwazi. Ngiyema lapho, ngeke ngikwazi. Uzothemba ngani usisi ukuthi usushintshile ngeke usakwenza lokho obufisa ukwenza kubantwana ukuze nibe right financially? Siswami kuningi azongithemba ngakho. Okokuqala nje engingakubeka. Njengoba wakwazi ukuthi ahamba enyangeni. Inyanga yafike yamchazela. Leyo ungavumi ukuthi ngeke yebo phela ngithi nganga. Leyo ungavumi ukuthi ngeke usubhisi ukuthi inyanga manje wazini ngenyanga wena. Wazini ngenyanga. Wazini ngenyanga yisho phela. Kumfa vala umlomo. Angithi mayengane zami. Angithi wena ungafuni ngenyanga uthi inyanga zinamanga. Namhlanje useyithemba inyanga wena. Useyithemba inyanga namhlanje. Wena uma ungafuni ngibangithi ngiphathe indaba yenyanga ingane yami ingigulela la. Ingane isiqala namafithi engawazi WhatsApp. Uthi wena hayi inyanga inamanga zise kodokotela. Usiyakholelwa enyangeni wena kusukela manini? Nawo ngiyeke yasilethwe ngicela ukuthi kuzophuma iqiniso nje. Angithi ngangisaba ukuthi kuzovela iqiniso kuzophuma. Iqiniso lani? Elani lelo qiniso? Leli qiniso wagcina usulitholile kodwa ngingenzanga lutho angenzanga angithi nazi ingane isaphila. Ziphila ziphi? Uyazazi khona ukuthi iphila ukubani iyafaka ingane yami ngabe uncenga ini? Yayizobuya yini ngoba phela ngagcina ngingayenzanga lento le. Ubani yenzeka ke lento ofuna yenzeke? Awujodi wena. Urabish ufanele ukufa. Wamasimba endoda sehluleki inja. Ngiphele ngithuba. Angeke uzuluthola. Qhubeka nje nempilo yakho lokuvela uyenza. Angithi wena unempilo obuvela uqhubeka. Sonke lesikhathi ubukuphi? Angithi wahamba qhubeka nempilo qhubeka uza lezi ingane hayi lezi zami. Mayengane zami ngiyabona ukuthi umoya unyuke kakhulu. Kanti ngiyakwazi futhi ukuthi uyakwazi ukuhlisa futhi umoya. Uyangazi. Uyakwazi. Uyangazi. Wena wazi mina. Wena wazi mina. Awungiyeke nawe. Wena wazi mina. Ngangijwayeli wena. Wazi mina wena. Yikho wenza noma ntsatsaza ngoba utshela ukuthi uyangazi. Ungazelaphi wena? Ungazelaphi? Cela ungiphe ithuba lokugcina. Isidwedo wena ungamasimba. Ngiyacela mayengane zami. Angeke usaphinde umxolele ukuthi Ngeke ngize ngiphinde. awusamfuni uduze kwakho. Ingane zami zimpilo yami. Yena wabona ukuthi ingane zami akayidingi ngcono ayigodukise emhlabeni. Ingane zami ngizoyibona kanjani? Wabona ngafanele ukuthi abo baba mina zifanele ukuthi ube ingane zami kimi. Angimdingi nje empilweni Manje yami. usuzomvumela ke abe nethuba nengane zakhe azibone ke at least. Angeke ngikwazi ngoba ngimazi ukuthi uhleleni ucabangani. Into emletha la yini? Ufuna ukuqhubha zona izenzo zakhe sisi. Ufuna ukuqhubha zona. Wenza mina isilimo ncathi mina ngiyimpatha. Uthiwa ufisa ukubuyelana nawe. No, mama Shine uzobuyelana nobani? Awukhale ngimbona. Ufuna ukubuyelana nobani? Mayengane zami sisuka kude mina nawe. Nobani? Usuka kude nobani? Sihlupheke Sesifikileke la siyakhona usuka kude ngithi sesifikile.
yima kanjalo kwesifikile. Awusafuni ukuba naye? Angifuni lutho. Uyaqinisa? Ngithi angifuni lutho. Mangani zami, okuphi kufanele? Wabona nje ukuthi mawengane zami usamhlanzi. Yabona ukuthi nje mawengane zami uthi angabe, ngabe ngiyashintsha lelo gama. Ngabe yabona igama ukuthi mawengane zami ngathi ngangalisebenzisa ukuthi angihlanzi. Okuphi kufanele ngikwenze mangani zami uzobona ukuthi nami ngishintshile ngingempela empilweni yami. Phuma kithi. Angikwazi ukwenza lokho. Uzokwenza yini ungakwazi? Angikwazi ukuphila ngaphandle kwenu. Phuma kithi. Nimpilo yami. Ngithi phuma kithi kokusiza lokho. Ngiyacela. Mina bengifihlile lento ngithi ngoba imfihlo yethu ngithi siyayifihla lento ngoba wangiphoxa wangizisa ubuhlungu wena ubona ukuthi iveze ukungise ngami noma ufuna iplan yesibili angithi njengoba ngiyiveza ngifuna ukubona ukuthi nawe ngishintshe kangakanani ushintshele bani khona kuthiwa ushintshele bani hlama senja uthi ushintshele bani sidwedu ushintshele bani wangihlanyisi wena yazobelwa limosha usuku lwami kumhlisa umoya hayi cha ulimoshile usuku lwami yazi ubani bengathi ukuthi ngibizele lo dodi ngabangizanga kumhlisa umoya uzokulalela wena siswami wonke umzali onemvumo ukubona ingane ngesikhathi ubani bengazi ukuthi ngibizele lo dodi ngabangizanga yezwa yini ngabangizanga ubani bengazi ukuthi ngibizele namasimba mina ngibizele wona la udodi inja lesisi mhlambe awusafisi ke ukuthi at least ke azibone ingane cha ngangifisi ayibonela ukwenzani wena njengoba wena umzali ungavuma ingane yakhe ibulawa angeke na kanjani angeke but kulekho ukuthi abantwana bakhuye bakhumbula ubakhumbulela ukuthini ukubani bafile sisi basegodini ubezobakhumbula kanjani ubeyobabonaphi wakucabanga ngani lokho before athathe lento ayifuna ukuyithatha kodwa maye ngani zami angagcine ngingayenzanga le nto ukubani yaphumelela kwangeke ngize ngiyenze phela angithi inyanga isinginikeze lo mmese khona ingakho ngayibuza ungcono ngisho ingane ezwele ingcono kabi ingcono kuneyakho ucabanga kancane uyazi ucabanga kancane uyihlama cha wonke amagama waphosa kumina ngizowamukela ngesizathu sokuthi vele ngayicabangela mina ke ngendlela nawo ochaza ngayo kodwa mina abantu ngangibacabangela ngangicabangela wena nezingane wena usile yaze ekhanda ulokhu uphinda legama losizwa ngicabangela ongicabangela uboni wangicabangela uboni okuphi sefanele ngikwenze ke manje ish okuphi kusafanele ngikwenze manje ngiyaxolisa kubani ngicela ukuthi ungixolele noma ufuna ngize ngiguqe ngamadolo ngikhombisa ukuthi ngiyaxolisa uguqele bani ngishintshile kwangempela ngiyakuthembisa usathane isilingo bani bengazi ngabangizanga uma ukuthi mangani zami usangifuna kwangempela ngicela ukuthi ungiphi ngikwazi ungcono ngoba uyazi ukwazi ukubona nezingane ungcono ingane zakho kunezingane wena zakhe ingane zaqhitshwa zenzeka lokho ufuna kwenzeka awunangane wena awunayo ingane wena ngezingane zikhona akukho engakwenza enganeni ukubani kwenzeka zisasa nje ngengane engeke kwakuzokwenzeka kanjani ngoba phela mina angiyithathanga lento lena ngiyulo muntu enguyena nje namhlanje angayiyeka awuyithathanga lento wayekelana yazisilima lesi isilima wayekelana ukuyithatha ngoba liqhubeka ukuyithatha wasasuyekelana ngoba nakho usuba nje usuyayeka awuthanga sekufika ingane yami wenza ngathi unendaba nengane nginendaba nengane ngendaba nayo ukuthi ube nemali eningi okubalekile lokho impilo yezingane zami onandaba nayo shuthi kwamina unandaba nami kanti shuthi wena ungizalisela ukuthi vele ubulala izingane zami inhloso yakho ukuthi ube rich ngami wena ngangifuna ukuthi ube nempilo engcono impilo engcono awungithe ngifuna impilo engcono la eminyango abafowethu la eminyango oma wengane zabo intombi zabo mangithi ngiyabuka banamawivi bafakile inzipho bagqoka kahle bayashintsha izinto mangibuka isimo sethu basekhaya bathatha lento ngalokho basalenda noma imali yasetshenziswa angithona usebenza lapha inkontrakt wayeka inkontrakt ngoba usibona ukuthi ungcono angithi angifuna ukushintsha isimo sempilo yethu ngoba hayi awuphumeki inkontrakt phela angithi wawubona nawe ukuthi imali engangikunikeza yize wongachaza ukuthi ayikunelisi lo mali ngangibona mina ukuthi le mali ayikunelisi izingane azikwazi ukuthi zigqoke kahle na into engutshela yona nje mina phuma empilweni yami nezingane zami asikudingi empilweni zethu asikudingi kodwa into engicela ukuthi uyazi shuthi into engcono ukuthi ngifakele i-protection order ngoba wena egcina ngisho ukuthi wena ufuna ukusibulala kulungile angazi noma mhlawumbe ufuna ukubhuqa izingane zami qeduze ngami ngoba angikwazi ucabangani kulungile ngiyawamukela lokho kodwa into isigebengu umbulali uyazi ihlale futhi enhlizweni yakho mina ngiyokuhleza ngithanda dakiwe ngicela ukuthi uyicabangisise kahle dakiwe mhlawumbe seswamanga sesifaka amaphoyisa ke kule ndaba mefisa ubona ingane zakho kuba ukuthi zigadiwe amaphoyisa ungazivumela ayish angazibone yena yedwa ke but kube khona amaphoyisa mhlawumbe azogada ingane ungakhona ukuvuma sisi mayethu uyayikhumbula uyayazi indaba yokuthiwa ubuthakathi yes uyakholelwa umuntu omthakathi engenza noma yini
Engathi uzobona iy'ngane kanti uyazi niphetheni abulala iy'ngane zami ngeke uze umthembe. Angisenaso sidalo nje ukumthemba lo muntu mina angisakhoni ngempela ukumthemba futhi angisobe ngamthemba. Kona-ke Mina into ebuhlungu ukuthi mina ngihlalela lo muntu iminyaka endlini ngani ngihlala nenyoka. Ngiya-understand iside lakho ukuthwala umuntu 9 months akusumdlalo wabantwana. Yebo sisi. So ungavele ulahlekelwe nje kanjalo ngenxa yemali kubuhlungu kakhulu, but kwelinye iside futhi ngoba ubaba abantwana bayadinga ukuthi bambone ubaba because angeke bahlezi bebancane bayokhula one day and uzoxakwa yibona one day mabethi ma sicela ukubona ubaba. Kuyilapho ngeke usakwazi ukwenza lutho. Okumnandi ngoba sebekhulile ngiyobachazela ukuthi kwenzakalani. Bebe sebekhulile angikwazi ukubatshela manje ngoba basebancane. Kodwa mase bekhulile bebe sebe-understand ngiyobachazela ngaleso sikhathi. Okwamanje nje angikadingi. Kodwa uyaqinisa ukuthi awumdingi eduze. Cha ngimdingi. Angimdingi. Kodwa ngathi ucu alisahlangani. Uyakucacisa usisi ukuthi akasakudingi eduze kwakhe. Kodwa ke uthi lindana abantwana bakhule abachazela istory. Then sekukuba kubona ukudecide ukuthi bayafisa ukukubona bayafisa ukuba seduze kwakho noma cha. Kodwa ke mina ngikufisela konke okuhle. Kodwa bengisafisa ukuthi ngelinye ilanga mhla uthola ithuba uphinde ubuye uyoxolisa kusisi. Noma ngabe kuthiwa awusaliceli uthando kodwa fine ubuye uhambe uyoxolisa again because uyabuza ubuhlungu adlula kubona inhliziyo yakhe ngenxa yabantwana. Hayi ngiyabuza impela futhi kube kufanele futhi. Yes kufanele. Kakhulukazi futhi umuntu esifazane. And uyena ozalile labantwana lapha. Ngiyazwela. Uyazi indaba ukuzalana akazilisa ukuzalana. So yabona nje eLabor Ward semathunini lapha uphuma lapha ubonga uNkulunkulu mawusaphila. So ukulahlekelwa abantwana ngenxa yemali. Yes akwenzekanga siyavuma kodwa kwabona lokho ukuthi akufike kuyena umphathe kabuhlungu kakhulu. So ukuthi asahlangana ucungu ngiyaqilisa kakhulu kodwa ke ungabe nawe usumlandelela mhlambe emakhoneni sesingekho thina umhlukumeze cha uke wakube wacikuza asakudinga eduze kwabantwana bakhe. So ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ngingakwazi ukukusiza. Hayi dadewethu hayi ngiyabonga kakhulu kodwa ke okugcina engikucelayo mina bengicela ukuthi ke ungikhulumele naye angiphe ithuba lokuthi ngikwazi ukukhuluma nezingane zami noma isefonini kokungcono. Thina into esingayenza singakhona ukum-offera nge-counselling ahambe uyobona i-psychologist because lokho owamtshela kona ngiyazi ukuthi kwamgqilaza kangakanani emqondweni. That's the only thing esingakhona ukuthi simenzele kona. Ungangijabulisa. Because usekubekile kwacaca ukuthi akadingi eduze kwakhe. Ngiyaxolisa nje mina singakwazi ukukusiza. Hayi ngiyabonga dade. Bengingazi ukuthi ukujule kangaka. Hayi bona kujulile impela kujulile. Mbuke lapha ekhaya kubuye ngazuthi asikhona ukuwina kulokho and akusumdlalo wabantwana ujulile kakhulu lokho and abantwana bayinto ebalekile kakhulu kuthina kakhulukazi abantu besifazane because thina esibaletha emhlabeni so kulokho kuyabonala ngazuthi akusoze kwalunga and sizamile akukhonekanga kona sikwazi ukufoster izinto ngicela ukuthi nawe ukuthi uyafisa ukubuyelana nophethini wakho ungasibhalela kuleyo email address elapha escreenini ngicela ukuthi ungakhohlwa subscribe ulike ushare ngithanda kakhulu bye.